Amalobolo kungenzeka ukuthi ajike ngicabanga ukuthi ngikhulume nomalume angazi umngane wakho lo unkosikazi emakhaya kahle kahle ngeke ngamfaka esithombeni. Okay, umuntu o-understanda lo semakhaya. Yeah. Umuntu onga-understand uThoko. Udali ngiyamthanda unenhlonipho. ngibachazela ngisho vele bayabona lento enizenza ngamakhamera shuthi silima yini ngazokuthi usangamakhamera wena. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Nomangoba bringing uThoko. Let's get into it. Hi, igama lami nguManqoba. Ngizelana ku Save My Relationship. Ngizotshela umuntu wami ukuthi nginonkosikazi emakhaya and nakazi ukuthi nginonkosikazi emakhaya. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. We're back at it again. As I said to you guys, ngizoba nginomanqoba bringing umuntu wakhe. Alright, sisi? Hey, angikho right kahle. Kanti manje Indaba. Wangikho right. utho uyangikhipha since vele wena ungenzela izinto nje. Ungise endaweni engazazi. Kwenzakalani la? It's a date. I need to keep it which like this is a date. Serious, can i-date so ayikho awuyithanda i-date so. Hayi angazi kwenzakala. Mhlawumbe uzokupropose la manqoba umlethele nomuntu wakho la kule show. Sizodla phela ngithi khuleka. Hayi ngisaqala ngalana sesigcina lapho. Ni right guys. Right. That's right nabafana. La ngiyabona kunothando kule relationship yenu. How long have you guys been dating? Asineminyaka ngo3. 3 years. Sineminyaka ngo3 standard impela yeah. Okay, and how are things going? So far so good. Right. Yabona le smile sakhona shayayo uthi. Ngiyabona guys ni happy. Yabona. Any kids mhlambe kule relationship yenu? Not yet. Not yet. Have you guys spoke about it? Awufuna ujaha? Hayi. 3 years yonke. Ungilobolile musu kumele vele enzele izinto lezi ukucaca. Oh sekalobolile. Sewulobolile? Yeah, sengilobolile bafu. Oh kumnandi. Oh okay. Kumnandi guys. So okay, the name of the show here it's Save My Relationship yabo sisi. Show. Yeah, the show here Juliana it's Save My Relationship. Oh. So basically le show lena it's about makunenkinga ku relationship yenu. Mhlambe umuntu ufuna ukukhuluma ngento ongayazi or noma wena kunento angayazi ubhuti that you want to let him know about. So you come to us lana ku Save My Relationship. Mina I'm just that person to listen to indaba yenu ngoba maybe I can fakaza lapho nalapha mthwana with our team. Hey bengazi ukuthi mhlawumbe kunento ezintsha engazazi. Okay, tisimamela manqaba ukuthi ukuletheleni kule show yethu so you can the stage is yours ungamchazela usisi. Okay, Thoko. Kulethe lana mama khona engifuna ukutshela khona. Enhlezi ngifuna ukutshela kodwa bengazi ukuthi ngakutshela kanjani. Futhi kuyasinda phela nongazi ukuthi uzongitshela kanjani. Khona kuyasinda impela ke kodwa shuthi ke dalilana anje uyazi ngiyangalobola ngakina ngithi into uyazi ukuthi ngiyakuthanda uyazi ngikwenzela noma yini oyifuna ngiyakwenzela ngithi kusho ukuthi ke mangisuke emakhaya ngizalana eGoli ngizofuna umsebenzi angithi khona lapho engahlangana khona nawe ngithi ngathi ukukhona engakutshelanga khona angisazange ngaba neqiniso kuwena kahle kahle Isikhathi eside kangaka ngone iqiniso kimi way? Yebo bengifisa ukuthi ngikutshele kodwa bengekho lula lento. Bengekho lula kumina. Yabona. So shubuthe emakhaya ngale khona unkosikazi emakhaya. Angeke ungenzele le nto. Angeke ungitshele le nto leyo mina. Ungihlaze emndenini mosingalento oyenzayo. Ngiyaxolisa kuloko. Usho ukuthi mangilobola kungenza isilima sakho saseGoli kahle kahle. Lutho dali angikwenza isilima. Ukulobola kwami ukubonisa inhlonipho. Angeke ulobola umuntu ufihlele ukuthi unomfazi ngeke yenze into enjalo. Ngibongishilo dali ukuthi bekunzima kumina lokho. Kungaba nzima emntini olala naye embhedeni oyi1 3 years ukumtshela into. Shuthi kunenge wena yabona manqoba kodwa bengiyisola into yakho lokhipha kwakhe imali ezingaka every day bekukhombisa kona ukuthi unobutsotsi phakathi wena
hayi kumele ngiyofuna umsebenzi ayikho le ndaba yokuthembana Hayi, kancane. nendaba zomuntu wesilisa. So Manqoba awungitshele ke what made you come clean namhlanje ukuthi umtshele ngomuntu wakho semakhaya? uDali ngiyamthanda and unenhlonipho. Umuntu onothando. So that's why ngase ngithatha le step esikhulu ukuthi ngiyolobola kuyikiba ngithi. Ngase ngihamba ngiyalobola then ngabona ukuthi hayi ngicela ngimtshela iqiniso. Ngalo mama wasemakhaya lo. Sinengane ezintathu la no mama wasemakhaya. 3 kids. Yebo. Ufuna ungibulalisa ngabantu nje. Amalobolo kungenzeka ukuthi ajike ngicabanga ukuthi ngikhulume nomalume. Angazi umngane wakho lo noma kwenzakala. Lutho ubafo nguye ozongisiza ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe kahle because one on one bengekwazi. Ubafo wakho lona ni ngathi kumele asize mina ngikhulume nomalume kujikela amalobolo ngoba ngiyobulala abantu. Khona ngisho abantwana. Lutho akekho ozobulala Dali. Okay, umuntu wakho lo semakhaya, does she know about unkosikazi emakhaya kahle ngeke ngamfaka esithombeni ngathi mina ngifuna ukuba nesithembu njengosuku lethu amaZulu uyabona siyakwazi ukuba nesithembu ngeke ngamfaka esithombeni endifuma nesithembu kodwa yena akasazanga waba nenkinga nakho so yena naye angikamtsheli ngothoko kazi lutho ngothoko Yonke lento ihlaza nje. kodwa ngithe ngiqale ngitshele yena uthoko ngingakayi kuyatshela umama ngale ekhaya because umama ngale ekhaya ngathi uzokwazi uku-understand. Okay, umuntu o-understanda lo semakhaya. Yeah. Umuntu onga-understand uthoko. Hayi ngathi nawe uya-understanda kodwa kuyena kuzoba nzima. Kodwa lo semakhaya lo uzo-understand konke angifake esithombeni ngathi ngifuna ukuba ngunkosikazi owesibili. Yazi yonke le stress ne. Ayikho into engimcabangela yona. Makahamba ekhaya wenza sure ukuthi ungishiya nemali yonke. Indlela angipha ngayo imali lo muntu lo. Shuthi yazazi ukuthi uvala ini. Wenzela ukuthi kushuthi ngingafoni ngingamhluphi. Yonke into iphelele la endlini. Angitshele nje. Mase lo malobolo lo ufana nokuthi umgipito. Hayi Lutho. Makunomfazi omunye. Yo Manqoba. Manqoba. Ukulobola lokho ukhombisa inhlonipho. Manqoba. Angithi kulobolile ngoba uyakuthanda. Ukhombisa inhlonipho Umfazi nothando. usalaya ngisho. Nawe ngabe umfazi wakho wesi-2. Uyakuhlonipha ngithi makakulobola. Mara Inhlonipho. ukuthi ithembu ngiyasifuna yini ngibhekile khona la ngishoda khona mina. Ukuthi Wena ngaze isithembu awusifuni. bekumele abuze mina endlini lento ukuthi azangiletha la kini. Bekumele abuze mina endlini isikhulume soyithu ukuthi senza njani. Bezohamba kanjani endlini kube bekakubuza endlini? Besizobona phela senza njani. Awuzama ukumphendula the way bozomphendula ngakhona endlini. Just never mind ukuthi mina ngikhona la noma ama camera khona. What were you going to say if bekakubuza endlini uthi okay na indaba ekasona kaso? Okay ke wathi if umndeni wami ubhekile nabo bonke labantu bebakhona lapha ngizolotshola. Angihlazise kanjalo mina. Uzobachazela ukuthi nawe ushocked. Angeke ngibachazela ngisho vele bayabona lento enizenza ngamakhamera. Shuthi silima yini la. Uyamthanda uManqoba? Ngiyamthanda naye uyazi. So awumamele ke asizwe iside lakhe ukuthi why akhethe ukwenza umuntu wesi-2 nkosa umfazi wakhe wesi-2. Yazi mina nje bese ngicabanga ukumyeka nje. Ucanga ukumyeka? Bese ngicabanga ukumyeka kodwa ngalendlela echaza ngayo ish. Ngiyezwa nami. Ukuthi nje yakaza ngitshele ukuthi uside lesikhathi. Ngoba omunye umuntu bangekulobola ekucala bese akutshela indaba bekazokutshela angakuloboli. So yena ukulobolile ukuthi makakutshela le ndaba lakutshela yona ibe easy lento leyo yangithona. Angazi if you understand into engifuna ukuyisho. Yazi mangingakhuluma into engifuna ukuyikhuluma la. Ufuna ukuthini? It's the right, it's a right platform ukuthi uqala labe bamkhapha ayolobola umfazi wesi-2 kushuthi ngamamenemene umndeni wonke. Lento le mangibheka kahle. abakubo. Yeah. Yabona manje ngimosha even umendo wami ngathi ngithuka abantu abadala. Or izinto zakho zenza negenge yakhe njengoba enza namanje nawe lento eniyenzayo igenge yakhe. Ngoba kula malobo lami nangikhumbula kahle ikhehla lali1. Bekugcwele yamanqobo. Yeah. Lempilo sophila la goli vele ubona ngathi right. Ngoba kimi wathi ubuye emakhaya. Anisho ke nithi nenza njani? Abomalume bebazi ukuthi
usisakazi ngomuntu wakho semakhaya? Yebo ngingazi. Abazi next. Abazi lo ya abazi ukuthi ukuthi usisi uThoko abazi ukuthi uThoko uyazi ukuthi kunomuntu bona basitshela ukuthi uyazi naye. bazitshela ukuthi uyazi. Kodwa mina angisazange ngamtshela uThoko. Thoko, Yikho ukuthi ngimchazele kahle yonke into. Kika nje yona phela ukuthi yonke into yenza usebenzisa imali even nalabantu ofuna ufike nabo mhlawumbe bobathengile nje hayi. Uyazi ukuthi yonke into Kodwa nje ukuthi hayi nawe ngikuthembi nje la cinga kwami. Angiyazi ne okay nithini ke? Uthini? Mina into engicelayo ukuthi ngicela uyonkosikazi wesibili. Uyazi ngiyakuthanda nje. Angeke ngibe nkosikazi wesithunga kamboni lo muntu. so ufuna ucela ukumbona before any other. Ngibona ukuthi ngizokhona indaba zo yazi mina ngisumuntu okulwa njengoba usho ukuthi nginenhlonipho. Mara mama masongitshela kanje kumele ngimbone sazane kuqala before ngizovuma. Ngivumi mina lento la. Ayivumi la. Uzoyivuma le outside the cameras. Ngizovuma mangimbona yes ngaya kuye ngiyombona kuqala. Ngazongithusa ngamakhamera wena bhutweni. Baby yenza izinto kahle nawe lokungilethela abantu ngabe ukhulume nami endlini. Mancawa uyasizwa isikhalo sakhe. Yebo ngiyasizwa bhuti. Ukuthi ufuna ukuhlangana naye kuqala umuntu wakhona before avuma lento oyishoyo la. Ngoba ambushile la like angazi. Yebo ngiyanya. Awumazisanga ukuthi okay uyanayo kuma cameras uzokhuluma indaba ekasona kaso isasinda le ndaba kuye. Yebo. So I think the better choice is for you to go ayohlangana naye umuntu wakho kuqala and then they take it from there. Bazane like just introduce them to each other. Uyayibona? Yebo ngiyabona bhuti. Mara umuntu wakho la ngimbona kuthanda. Yebo hayi nami ngiyamthanda. Uyamthanda? Ngicela ukuthi uyamthanda yebo. Uyamthanda ngoba uya understand. Yebo uya understand. Okay, so I think the way forward here is for you to meet ubahlanganise boyi-2. So awuntshele Thoko uyaxolela intana. Sengaphuma lana sihambe endlini njengoba sibuye kanjani. Nizohamba ni right bese niyothatha lunch Jabulanga sofika sikhulume. nisazokhuluma. Yeah, kumele sifike sikhulume. I think kwamele angithi niya ku lunch khona manje so you can just Uyazi sizokhuluma angingilahli vele ngiyamthanda kodwa kumele sikhulume lento le ukuthi izogcina kanjani ngihlangane nalo mama lo ya. oh okay. So umzwile. Yebo ngimzwile bhuti. Okay, I think akusena next singayikhuluma so sogcina simosha Antoine. Nizoyikhuluma no2. Okay. It is what it is before it was what it was. It's your boy M signing out and this is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe and share. We out.